engishayelayo ngithenge ngo2016 u1.6 engine yayo makwenyuka ke emqanseni kukhona impela engeke ngibashaye mangiqale kahle isikhula khulileke manje angisathi lokukhuza obuya ku400 ibulawe yilita ngathi ibulawe i1000 kodwa umsebenzi omningi owe1000 ibuya lena ngibuya ngisho eMozambique ngayo komunye unyaka ingenzele umhlola mangithi nginyuka undundulu cha mangiqale kahle nje lapha ezansi undundulu ngiyawushaya impela ngiphume phezulu ngo5 mangithi nginyuka undundulu izifuna ukuthi ngibuyele ku3 awuyini cha ilokho ikwenze ibuya kuyiservice thola ukuthi mangisa komunye ungilungiselayo athi inama coil cishe mangaka wayithe u6 noma uVW awu6 yes iwona dinga ukushintshwa uthema engishintshela ngabuyela ngo5 kundundu yathola amandla babudlamlenze sibuza umbuzo ukuthi sesiyukuphi mhlambe sike sanyuka izintaba zasemthonjaneni amandla sephelile ake uze babudlamlenze ke uzokhule uthi uNkulunkulu nala ephela khona lamandla usigcwalise wena ngawo egameni likayise nelikandodana nelikamoya ingcwele ukusizeka kwethu kusegameni lenkosi uyingcwele Nkosi uNkulunkulu wamabandla udumo lonke lukudumo lonke lungolwakho namanje meluso ingcwele siyabonga Nkosi ukuthola leli thuba siyabonga meluso ingcwele ukusondela kuwe siyabonga meluso ingcwele uzosivuselela ozosenza Nkosi okuba kube yilona lo wayibheka ubunjalo bakhe kube yilona lo Nkosi ayibone ukuthi kanjani siyakhuleka ke meluso ingcwele ongathi ngami ukhona bakho ube ngwena Nkosi omaye impilweni zethu ube ngwena meluso ingcwele ozivuselelayo ngabanye sidele konke meluso ingcwele sashiya konke sazosondela Nkosi ebukhoneni bakho akube ngwena ke meluso ingcwele othinta leya naleya ndoda kube yilona lo Nkosi ayiphenye kube yilona lo Nkosi ayibone lapha mkhona kube yilona lo afisa ukusondela kuwe ngoba kukho kunye meluso ingcwele singanqoba ngakho ngaphandle Nkosi kokuhlala kuwe ngaphandle Nkosi kokuhamba nawe ngaphandle Nkosi kokunakekelwa nguwe akube nguwe ke Nkosi osithintayo akube nguwe Nkosi oma nangenceku yakho kuthi ukuba khona kwethu kule ndawo sithi sibuyele emakhaya Nkosi lapho sibeke khona bubonakala Nkosi ubukhona bakhe empilweni zethu bubonakala Nkosi ubukhona bakhe kwenzeni kwethu konke libatshazwe igama lakho ubatshazwe umbuso wakho ngoJesu Kristu inkosi yethu amen ngicela ifalala ubaba wami omdala ngicabanga ukuthi wathi mayiqeda umkhulu kumnikela kumalumekazi wakhe base bebheke emndenini Dlokovu ukuthi lukhona noguquko lwenzeke empilweni yakhe ayibonga Nkosi ngoba ukukholwa akwenzeki lungabibikho uguquko noma lungeza kancane kodwa liyeza ayibonga Nkosi
angikhulumi ke ngoguquko la uvela umuntu athene 360 degrees kodwa uguquko lubonakala kancane kancane ukuze athobuka kude athi impela uyakholwa usibanibani. Ningixolele kade ngikhuleka lapha ingqondo yami bithi sizobe sisesidlweni senkosi ngase ngenza le address esifundweni sanamhlanje sevangeli se-Eucharist kuyivangeli ngokaMathewu chapter 5 siqala ku verse 43. Siqhubeke emkhulekweni yethu sibeke umndeni wakwaDludla njengoba nje silapha edolobheni kuphelezelwa ubaba uBK Dludla. May his soul rest in peace. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu nibabusise abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekela abanizingelayo ukuze nibe ngabantwana bakayihlo sezulwini ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle anisa imvula yakhe phezu kwabalungileyo nabangalungile ngokuba uma nithanda abanithandayo ninamvuzo muni na abenzini kanjalo nabathelisi na nalapha nibingelela abafowenu kuphela yini ebalulekile eniyenzayo ngalokho na kanti abenzini kanjalo nabezizwe na yibani ngabapheleleyo njengalokhu uyihlo wasezulwini uphelele. Ivangeli likaKristu leni. Kukhona into ejulile bo baba bami uJesu ayifundisa uqaba aye ehleli nalo. uJesu was a good observer. So before ayofundisa noma ayonika manifesto yakhe entabeni, he must have given himself isikhathi noma wayeseyinikeze isikhathi esenele sokufunda isikompilo labantu ayihleli nabo. Chapter 5 umeqala cishe sonke sovulile. Uthi umeqala chapter 5 uJesu akhulume uthi babusisiwe abanjani kanjalo njalo ngithi. Kodwa uma eya lapha ya to ama beatitudes, uma eya ku 13 angithi ukhuluma nabantu abakholwayo iJudaism, inkolo yangalolo sikhathi. Ayibonge Nkosi. Kodwa manje noma ikhona basebaningi oNikodemu isambozekile indwangu. Now bathi bekholwa njalo lapho bona bathatha isitebiso sokuza kuye. Wayesethi ngoba senize kimi nina ningusawoti womhlaba. Yamuzwa mayiqala intshuma yasentabeni ubanikeza identity. Niyini usawoti womhlaba. Aphinde alandela athi
nina nikukhanya kwezwe. Awayibonga Nkosi. Now uma ubuka uSawoti awuyolisi mina kuphela, uyolisa ukudla okuzodliwa abantu. Ayibonga Nkosi. Uma nje uSawoti ungangena ekudleni kuba khonani uguquko lwetaste. Aphinda athi nina niukukhanya kwezwe. Angeke umuntu okhela isibana sibeke kuphi ngaphansi kwetafula, kodwa usibeka ngaphe kwetafula ukuze sikhanyisele abantu. Angithi community entsha lena iqalayo. Ayibonga Nkosi. Ufuna ukuyenza uba yehluke kulaba bakhona inkunzimalanga eyibambelele okholweni kwi-Judaism noma kwinkolo yangaleso sikhathi. Ngoba inkolo ayimsiza umuntu uma engafikile kuJesu. Ababhekayo nokuthi umphilise kanjani ngeSabatha, ngoba inandaba inkolo ukuthi umuntu uyafa, inendaba ukuthi kugcina imithetho. Awayibonga Nkosi. Manje ulanda laba bantu ukuthi sukani lapha ekubhekeni, nina niukhanya kwezwe, ninguSawoti. Now athi ke mayiqeda lapho bese uya ku17, angithi ukukhuluma nabantu bomthetho. Athi ke ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha, kodwa ngizela ukuzogcwalisa. In other words, uJesu uthini? Ngizowunikeza a new meaning. Haw. Kristu inkosi. Umthetho ngizowunikeza noma ngizowugcwalisa. Ngizowu-interpreta. Ngunika new meaning. Yingakho ke umelandela ubuka amavesi alandelayo. Uverse 21 is very clear. Nizwile kwathiwa kwabasendulo. Angithi simvulele uchapter 5 bobaba. Kepha mina ngithi, uyamuzwa ogcwalisayo? Nizwile kwathiwa, kepha mina ngithi. Siqhubeke iya ku verse 27. Nizwile kwathiwa ungaphingi, kepha mina ngithi lona lobu wesifazana amkhanuke usephingile na. Niyezwa ukuthi ilanguage ayisebenzisayo. Nizwile uquote emthethweni, kodwa ngoba uzogcwalisa uzonikeza new meaning. Uzowusu ngoba babambelele kuwo, kodwa lokhu guquko empilweni zabo. Ukuba bekhuluma nathi bezothi nibambelele sheshi Mncwango nize nifune nokubona ukuthi lisenswe kangaki ialtar. Zihambe kanjani iTebiso seva bahambe kanjani lapha bephethe iphambano namakhandlela, kodwa kunisizanga ngoba nifikanga kimi. Kunisizanga. So babambelele ngoba ukufika kuJesu lezi zinto ezinhle esizenzayo zasesheshi zithola meaning entsha, new meaning. So nizwile kwathiwa, okay? Mina ngithi. Yingakho noma eqala leli verse esilifundile, nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho, uzonde isitha sakho. Umthetho angithi nizwile kwathiwa, kepha mina, awayibonga Nkosi, kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu. A new meaning.
kepha mina ngithini thandani izitha zenu nibabusise abaniqalekisayo. Utheni umthetho? Utheni wothanda umakhelwane wakho uzonda isitha sakho. Kepha mina ngithini thandani izitha zenu. Bobaba bami niyongivumela umuntu mayengakafiki kuJesu akakwazi ukuyifunda leyo nto. Uyifunda ngoba uJesu wathi esesiphambanweni baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngakho ukufika kuJesu ukuthi makumnika le identity ukuthi ubani, into yokuqala afunda ukuthanda isitha sakhe. Afunda ukwenzani bobaba? Into enzima. Yingakho ngithe uma imoto yenyuka lapha eMndundulu benginyuka ngo5 kodwa yathi kungafa leyanto kwadinga ukuthi iyoshintsha ngoba kukhona izinto izwi likaNkuluNkulu elishintshayo empilweni bese lisinika amandla ukwenyuka. Ukwenyuka ukuthanda isitha udinga amandla, odinga ukuphakamisa izandla. Ukwenyuka ukuthanda umuntu osekukhulume kabi wacishwa xoshisa emsebenzini. Ukwenyuka kwendlela. Yingakho kade sikhuleka bengithi ukuphi nohambo ngoba abanye bethu selwami uhambo lafike nje lathi genxe thola iphantshala ngoba kwesinye isikhathi esitha siyaba ipothole endleleni, shaya isondo imimoto. Now uJesu uthini thandani izitha zethu zenu nibabusisa abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekela abanizingelayo. Ngamanye amazwi alikhuni kodwa ukuze kube khona a slightly movement. Ayibonga Nkosi. Just ukutotoba okuncane. Ingakho sidinga ukuza kuJesu. Ngoba usinika amandla. Now, uma nenza lokho izwake. Ngibuka ama translations amaningi. Kodwa isiZulu sithi uma niqeda nje ukuthi nibakhulekela abanizingelayo bese liba nalela gama ukuze, so that. Sanibonani. Sisafunda lapha esikoleni kwakuthiwa khona ama conjunction words. But usifiso ngisho ngakho. Ukuze elinye lalawo magama ngoba kuhlanganiswa izinto ezimbili. Angithi bangcwele. Angithi bobaba. Kuhlangana izinto ezimbili donda. Thandani izitha zenu. Nibakhulekela abanizingelayo. Nibabusisa abaniqalekisayo. Nibaphathe kahle abanizona. Once nenze lokho noma naqala ukwenza lokho ukuze nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Kusho ukuthi eyethi identity
ibonakala kahle ukuthi singobani masaqala sathanda izitha zethu. Ibonakala kahle ukuthi singobani masaqala sabusisa abasiqalekisayo. Ibonakala kahle ukuthi singobani masaqala saphatha kahle abazondayo. Ibonakala kahle ukuthi singobani uma saqala sakhulekela abazondayo abazingelayo. Ngakho ukuze uhlanganisa okungapha bese kuzala ini bazalwane ukuthi singobani. Ngamanye amazwi akwenele ukuthi ngumfundisi umncwango, kodwa kusenzima ukuthanda isitha sami. Kodwa ukuba ngibe umntwana kaNkulunkulu angidlule kule pothole eyisitha, ngithanda isitha sami. Niyibona ukuthi uJesu demand into enzima. Yingakho kade siqala ngokuza kuJesu, ngoba khona into esiyifundayo kuye. Now, ukuze sibe ngabantwana bakayihlo bakababa okuphi bazalwane usezulwini, siyoba ngabantwana hayi ngeuniform. Awusanibonani umshibi umise umnewda ucha akekho sekhoma yasahleli sevele wabaleka umbambo. Hayi ukuthi siyoba ngabantwana mhlawumbe ngeshethe likadonsa umndeni noma ngale khasokho engigqokile noma ngobugosa noma ngumlay minister, kodwa siyoba ngabantwana uma sesifike kuJesu, safunda ukuthanda izitha zethu, safunda ukubusisa abasiqalekisayo, safunda ukuphatha kahle abazondayo, safunda ukukhulekela abazingelayo. Akuyona into eyenzeka overnight. Kudinga ukukhuleka, kudinga ukuzondla ngizwi likaNkulunkulu. Ayibonke Nkosi. Akuyona into eyenzeka overnight. Kodwa kudingani bangcwele ukuzijula emkhulekweni. Ngizothi ngizophosa inselelo namhlanje. Bobaba singene emzini yabafowethu abangasikhulumisi. Asingene kuyo namhlanje. Ukuthi usethini umkamfowenu kulungile. Ngena kukamfowenu lapho. Abantu abasoze baye ukukhuluma. Isonto lingilayile la nginika lesi sikhundla nyane nginaso. Ila ngifunde khona ukuthi hawu uma ungakuqale njalo ufuna ukuphendula zonke izinkulumo ezikhulunywa abantu uyophelelwa isikhathi. Bayokhuluma abantu, kodwa wena ulwela into eyodwa, ukubamba i-identity ukuthi ubani. Zona ingane kamfowenu sezikuthukile ngithi hamba kodwa ingane zakho, mhlawumbe useshonile ingane zakho, kodwa kuyoba kuhle mazikuthuka ngezinto ongazenzanga. Bese uthi uNkulunkulu ngiyangena kuleli la kwamfowethu, angikwenzanga lokho abangithuka ngakho, kodwa ngiyangena ngoba ngizofundisa yonto, ngizobakhombisa ukuthi ngwasekhaya ezulwini.
Bobaba number 2 ngizothi asilande izingane zethu ezisiphoxile zamitha. Lapha ekhaya kukhona umzala usekuyisikhashana seshonile ozalo uanti wayesehambile bakukhulela lapha ekhaya ekhulu. Wathi angakhulelwa nje ubaba omdala nomkakhe bamxosha. Yebo lona wacela ukukholo. Wenze njani? Wamxosha. Ingane siqeda ukuyingcwaba last year kamzala eyakhulela kubo ngoba yaxoshwa. Uthi umama kimi ngathula ngane yami ngathi ngoba mina ngizele athe qeda nje ukuyixosha hayi aseyizale zakwethu zoxoshwa cha. Bobaba asilandeni izingane ezisiphoxile. Siphoxa impela yamitha la ekhaya. Okunye kumitha nje akwazi ukuthi okwaphi. Uxoshela bani? Njengoba kuyalapha nje uma kushona kuzothiwa kwaphi ngoba kwala ekhaya. Ayibonge Nkosi. Singayi bobaba ethuneni sinezingane esingazazi ukuthi ziphi izingane zethu. Njengoba kwavundla njengoba unina aphuma okhalweni lokhu njengoba ekuzele nje kungekhona okwala ekhaya. Ukuthi ukuzale phansi kwesihlahla wazaliswa yikhohlo okwala ekhaya akanalo ilungelo ubaba lokuthi amxoshe. Ngikwelinye iparish ngizubuhlungu ezothi umama mfundisi ingane yami ingena ngokunyonyoba ngoba uthi angayibona nje ubaba ayikhumbuza ukuthi ngixoshile. Ilungile yenza iphutha sekweyesibili leyizele noma sekweyesithathu I deserve ukuxoshwa ngoba yala ekhaya. Izibi zala emancwangeni ekufanele bayihlale la emancwangeni ngoba mawusuyixoshile uyixoshelaphi ufuna iyothatha ubani ngoba ingane yakho uKristu inkosi. Kulungile baba singeneke uyaziwa ukuthi ubaba kathintwa hayi kodwa musuyixosha ingane yakho. Ube besikhuluma siphansi kwesihlahla singeke esontweni ngabe sithi nangokwesintu akaxosha umuntu ekhaya. Sewaxosha baba kulande buye kuzekhaya noma kungala ekhaya ungaba nezibongo ezu20 kulungile ngoba kwala ekhaya niyazi boba ukuthi kunendlela umuntu noma ngathiwa lengane kunendlela ekhishwa ngayo makweya kwamasango uthize kwamncwango. Uma ingakaqalwa lo ndlela kuyeke kubhuze khona la akukho la uzokusa khona. Thandani izitha zenu nibabusisa abanqalekisayo
nibaphathe kahle abanisondayo, nibakhulekela abanisingelayo. Zothi namhlanje bobaba kulungile kuphoxile, kodwa kubuyise ngoba kwala ekhaya. Simele into eyodwa bafowethu bobaba bami, ukuze nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Now kukhona into uJesu mbulaza ishoyo, ukuze nibe ngabantwana kayihlo njani osezulwini. Wenzani lapha ya? Sanibonani ntamba ekuseni. Wenzani lapha ya? Ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle. Unisa imvula yakhe phezu kwabalungileyo nabangalungile. This is the God whom we serve. Okufanele ngabe sekumoshakela akasezwa nemkhuleko, athi noma kungabheda kube nje ukhona umfanekiso wami kuye. uKristu inkosi. Noma kungangena sekudakiwe ekhaya, sekudiyazela, kodwa yena uNkulunkulu mayibheke esezulwini, khona umfanekiso wami lapha. Yingakho kufanele noma sekudakwe sekunjani, thetha baba, uthwasule ngoswazi, kodwa hayi ukuxosha. Uma singakabaka baba osezulwini onisa imvula kwabahle nababi, nalona ngimbone efanele ukuxoshwe emancwangeni, uyayinisa imvula nakuye. Sikwi retreat bobaba, ngifisa uma sesiyokhuleka ithine yakhe identity, ithine yami. Uma sesifunde lokho, uKristu inkosi, siyobe siqala uhambo lokuphelela. Yibani ngabapheleleyo njengoba noyihlo sezulwini unjani uphelele. Uguquko olubonakalayo kubaba elokuthi afunde ukuthanda izitha zakhe, bese betha abantu nempela lo baba uyakholwa, nempela lo mfundisi unjani uyakholwa. Ngithi banenhlanhla kithi ngoba kubafana noma kobhuti abakhona, kukhona nami. Njengoba benenhlanhla akufanele ukukholwa kubatshazwe showe. Pha uyazi yakholwa ingane, akubatshazwe ekhaya. Kuzobatshazwe ekhaya ngoba kubonakala uguquko. Kubonakalani bangcwele? Uguquko. Ukuba umfundisi kuyofana nokuba nenye profession. Uma ngiyoba umfundisi kodwa lungabonakala uguquko. Uguquko uNkulunkulu alidemanda kithi namhlanje. Thandani izitha zenu
nibakhulekela abaniqalekisayo silanda izingane zethu esezayixosha. Amen. Siqhubeka sizindla sizobuya ngo-12:20. uNkulunkulu kukhona singeke sikufunde kwenye indawo ngaphandle kuwe. Ukuthethelela sikufunda kuwe ngoba wena wasithethelela kuqala. Kwangabe singehla kulentaba kwehlo baba abazoyothethelela izingane zabo, kwehlo baba bayothethelela omngabo, kwehlo baba bayothethelela uzalo. Singeke lamandla siwathole kwenye indawo siwaphiwa nguwe. uJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ukukholwa nguJesu kuletha uguquko olubonakalayo kuBaba. Impela siyakhumbula ukuthi bengilokhu ngicabanga ngibheka amadoda ngikhuleka ukuthi kambe imapha amadoda sacela imaphi amadoda umuntu amayikhuleka uNkulunkulu awavusayo. Ngifisa ukuphetha ngale ndoda okuthiwa uJosefa. Ngifisa nje ukufunda ivesi esizobuka lona uGenesis chapter 41 verses 38. uFaro wazibuza izinceku zakhe wathi, singamthola phi umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu? Singamthola phi umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu? Singayithola phi indoda enjalo enomoya kaNkulunkulu? Kuqala lenkulumo nje noma kuqhamuka lombuzo uqhamuka la sekuxakekiwe. uFaro uphuphe iphupho, kwaxakekwa ukuthi ubani ozolichaza. Uma ubuyele emuva ku-24 uthi ngizazisile izanusi ngalawa maphupho kodwa sikhe singichazele wona. Ngoba inkosi uFaro ekuphatheni kwakhe wayena wonke umuntu abanye yenabo ababechaza amaphupho, kodwa leli phupho uthe maya kubo ihluleko ukulichaza. Ngizothi namhlanje uthi uJesu umuntu uzalwa ngamanzi nangomoya. Sizelwe ngomoya thina. Athe embabathizweni umbhishobhi mayifunda athi sigcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele ngokubekwa kwezandla, silungiselela ukukhonza nokufakaza nokusebenza.
kwake kwaqalazwa eGibhithe ukuthi ubani ozochaza iphupho. Yayisikhumbule enye indoda isejele ukuthi ukhona wakwachaza iphupho, maqede laphumelela, kwenzeka njengoba lishilo, igama lakho uJosefa. Awayibonga Nkosi, ngoba ezinye izinto ayichazeki uma umuntu engakazalwa ngomoya. Awayibonga Nkosi, uyiphenya kwesinye isikhathi izibhalo, kodwa ukuthi mawusuyiphenyile abesethu umoya ingcwele nansi incaso. Oh sanibona, ngoba kuyothi ungayiphenya kwesinye isikhathi kanti lokhu imbozile indwangu. Ngishumayele lapha, kodwa ngishumayela indwangu enjani? Imbozile, kuzwakala ngixoxa indaba kanti inkinga ukuthi angakafiki ekuzalweni ngomoya. Zalwa ngamanzi nangomoya ukuze ubone umbuso kaNkulunkulu. Right, uJosefa usikhumbula ke lo mfo ukuthi ukhona indoda lapha ya. Ungene kanjani lapha? Yini emngenisile? Sanibonani. Uthe eqhubeka esebenza. Sanibona. Lapha eGibhithe wayesebona umkaFaro. Ngiyakholwa ukuthi mina amakhosi ayingavela athathe nje, kodwa ayibhekisisa ukuthi lo engimthathayo hayi intombi le, impentshisi. Bengazi ukuthi bawulapha eduze. Ngakho lifika leli impentshisi likaFaro mawufunda uchapter 39 uba sithi nje ubani lo Joseph. Lithi lala nami. Kodwa uJoseph verse 8 from 39 wenqaba wathi enkosikazini yomphathi wakhe, umphathi wami akakhathazekile ngalutho endlini yakhe, futhi ukunikele konke ezandleni zami. Akamkhulu kulendlu kunami, futhi akukho angigodlele khona ngaphandle kwakho ngenxa yokubunga umkakhe. Now asibukeke, angithi sikhuluma isikhulume nge-identity ukuthi singobani thina. Ngingakwenza kanjani ke okubi kangaka ngone kuNkulunkulu na? Thina singaba kababo sezulwini noma singaba seGibhithe, kodwa ayilahleki identity, ayilahleki. La singaziwa khona kodwa izwakala indoda, baningi onkulunkulu lapha eGibhithe, ngabe yakhotha oyedwa, kodwa izwakala lithi ngingona kanjani phambi kaNkulunkulu osezulwini. Kube ngathi iwari yakhe mnguni waseningizimu ukuthi angangixolela mhlawumbe uFaro, kodwa ngakwenza kanjani? Ngingakwenza kanjani? Ngoba uma ngikwenza yalahleka identity. Uphumshibi, ngiyasuka kwiposition uNkulunkulu angibeke kuyo. Iyanqaba le ndoda ukusuka abone umkaFaro ukuthi wenze njani, uyala.
kuthiwa wabe sembamba ngalesikhathi embamba awu haleluya kuthiwa wenze njani ithi-ke le translation wambamba ingubo yakhe wathi lala nami that's verse 12 kodwa uJosepha waphula ukundlela sanibona boba bemina wenze njani uJosepha waphula ngamanye wabaleka that's cishe 1959 usho njalo wabaleka ngoba bobaba kuyabalekwa mawuzofuna ukugcina identity kuyaphula ukundlelo ushiya nanti impentshisi kodwa wathi ngenxa ukuthi mina ekhaya akhona la kusekhaya uNkulunkulu wayenze njani indoda yabaleka ukuthi kwasala ijazi elubufakazi akanandaba wathi ngiyomana ngiyongena ejele kodwa ngibaleke kube ngathi mayiphuma ngomnyango omnguni waseningizimu wathi nanti ibhantshi lobufakazi ngiliphethe ngizotshela abantu wathi kulungile lingamane lisale kodwa mina ngiyabaleka ngoba kufuneka amadoda awayibonga inkosi azobaleka iyazobaleka abalekiswa into eyodwa ngona kanjani phambi kaNkulunkulu funeka amadoda azobaleka now that's number 1 number 2 uma sephethe la kufika abafowabo niyakhumbula ukuthi bamdayise kabuhlungu kanjani bamfaka emgodini omunye wathi akabulawe uRuben wathi no ngcono simdayise ubuhlungu aphila eGibhithe uJoseph wayengugcina ngithi yena wayethanda uyise wadla izinto lapha engayithandi kodwa mase bebuyile abafowabo beze eGibhithe enyambose bezofuna ukudla usenamandla ngoba ngiyawasaba amandla omunye uthi angawathola kube lithuba lokuyibuyisela 8 zakhe usenamandla phoseka uyena manje ophethe la eGibhithe uqala uyayifihla kuthiwa kuzwakala ukuthi phakama mntakamasa wabanga forgiveness enzima ebuhlungu kodwa uJosepha wathi ngenxa kaNkulunkulu noma bangidayisa angibaxolela ngeke lento siyenze masingenawo umoya kaNkulunkulu ngoba uSathane usuku nosuku esikhuluma lapha ngolesibili sithi uma kuzohlaselwa uJesu uthi uma uyindodana kaNkulunkulu ngoba uSathane into yokuqala uhlasela ingqondo kodwa le ngqondo yale ndoda yathunjwa ngoba yasekhaya ezulwini bo baba bami sifuna amadoda azobaleka ngoba kuphilwa ngokubaleka ekholweni zimnandi izinto la eminyango kodwa kuphilwa ngokubaleka ubaleka nogcobo lwasekhaya ezulwini bajabula kaba bamaphepha mase kuthiwe nje umfundisi wenzeni yingakho noma sengifaka ukhololo mntakathusi fanele ngiphile ngokuphula ukundlela ayibonga Nkosi bo baba bami sihlaselo safe church ayusho ukumuka nathi
kwakhiwa ithimba manje lika Safe Church. Kuze kube khona uSafe Church yingoba kunezingane eseyithe sesifile sibanjwa obaba siphila ngokubaleka noma selivelile libomvu washo nalonto hayi phela asibaleke ayi bafowethu ngifisa ukuphetha awu lona akanandaba nokuthi uzogugila ngithi yabo nje lapha kwaShem ngabe ngixoxa ihlaya manje kukhona engafuni ukuxoxa ukukhona okulapha phambi kwami likaMntungwa ngisemvunyane mfundisi uKhumalo hayi akunandaba noma kunjalo bale sekukuhle kule age yami mina sengiya ku50 manje washata down ingqondo nakho uvele kusheshe kulo kanti kulaba abasebancane uthi mawushata down lokuthe nje njalo khona okay asibuyeke now eGibhithe kwafunwa indoda enomoya kaNkuluNkulu niyazi ukuthi kusho uFaro oyikhonzela labo nkulunkuluwana baseGibhithe uthi singamthola phi umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu ngizomemeze mina iDawusisi lakwaZulu singamthola phi umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu lingamthola phi iDawusisi indoda enomoya kaNkuluNkulu iparish yase St Mary's ngwavuma phansi City K eMangosi kwa Holy Redeemer eHlenjalo kwa Mateo Ngcwele eQhudeni kwa Luke Ngcwele eDumbe singamthola phi onomoya kaNkuluNkulu phansi kwesihlahla kuhlezi umhlangano wenduna singayithola yini indoda enomoya kaNkuluNkulu sisizeni bobaba sidinga ukukhuleka ingakho sidinga amadoda nomoya kaNkuluNkulu ufica indoda ekhaya ilala nengane yayo kwangabe ngavuka amadoda kulendlu azokhuza enomoya kaNkuluNkulu amanye ifihliwe indoda kuthiwa ungalokothi ubike kuzolalwa ngendlala la ekhaya itrauma ingane idlula kuzo ngoDisemba ngokulento cishe bekukhisimusi noma uNew Year bekuvele indabeni ukuthi kune 28 years eLimpopo ulale nengane bekuvela manje nje kuthiwa nalo ngane akuyona yakhe lekhulela kodwa kutholakala ingane isiteta 28 years uyenzani ingane no 13 years ngoba mayiteta manje uthi ulale naye na 12 years uyenzani ingane no 12 years kwabanje omunye ngifunda lapha ko TikTok
okuthiwa ulokhuza enye eyokuqala ino 12 years enye ino 6 years lena no 12 years siconfessile ubaba ulala nami. That's the community in which we live. Sidinga amadoda kaNkulunkulu azosukuma athakwenziwa lokho ngoba ebambi identity. Ngifisa siphume bobaba siyokhuza lo moya ngoba umuntu engikhuluma ngaye akekho la endlini kodwa kuleya mphakathi siyakhele ufihliwe kuleya mphakathi siyakhele siyakuzwa noma kukhulunywa singayithola phi indoda enomoya kaNkulunkulu. Ayikho indoda kulendlu osefile umkayi ibhakela kodwa masihleli la sikhona siyawazi ake kuphakama indoda eperishini ithi noma uza usunesikhundla hamba kodwa uyolungisa akusho yona moya kaNkulunkulu oqhubuka kuyo ngoba akukwazi ukuthi kunomoya kaNkulunkulu kube khona abafa isibhakela beganile. Hayi abekho la endlini engikhulumana abanjalo kodwa uma sibazi inselele kithi siyothini ukukhuluma lezo zinto. Abekho la endlini abashiya imizi yabo bayohlala kwamamncane zalamba izingane zasuthe zakwamamncane engazalwa yilo baba. Singayithola phi indoda enomoya kaNkulunkulu ezothi mayifika ithi cha mne wethu zilambile izingane ekhaya phuma kulomjondolo ohleli kuwo. Sidinga amadoda azinomoya kaNkulunkulu azokhuluma iqiniso. Awayibonga Nkosi. Ikho ngithi awekho la endlini amadoda anjalo anezingane eyihleli engaziwa la ekhaya eyifihliwe. Awekho la endlini lamadoda kodwa kuqubuka amadoda la endlini azophuma ayothi kuma colleagues wawo bonakala ngoLwesihlanu bonakala ngomgqibelo kulungile azidliwe lezi zinto ezidliwayo kodwa ingabe seyikhinya bezimpilo ekhaya ngoba kunamadoda ngaphandle amakhada wasehlala kusibanibani uthi uyabuza i-income yala ekhaya u70% noma u80 udliwa le esportini ongasakwazi ukuthi mayiphuma emsebenzini aqonde ekhaya adlula khona njalo ubhalwa lapha ebhukwini noma engasadlulanga. Sidinga amadoda nomoya kaNkulunkulu azolanda lawo madoda wayibonga Nkosi. Angixabene nokulokho kubabayo kulungile mina ngilwi nakho khona balwe nakho cha mina lutho kodwa ngixabana mase sekukhinya bezimpilo yala ekhaya seyilala izingane ezilambile
ngoba ithi indoda ingahola kuvele kugwinyeke konke esportini. Singayithola yini indoda enomoya kaNkulunkulu? Singayithola indoda bakhona la, angabekho la endlini lapha, kodwa balapha ngaphandle emphakathini, amadoda ondlayo. Kukhula ingane bobaba bami, ngijabulile nzima ngoba kukhona obaba abadala nami abangizalayo abanye babo. Kukhula ingane ingondliwa. Abafana bethu bayizala bayishiye. Silala buphi ubuthongo, ngazo ukuthi umfana wami umithise lapha kondli kodwa. Ngilala buphi ubuthongo? Ngoba njengoba ikhula nje zingondlo, zikhula zineenga. Sikhula zineenga. Ayimazi ubaba. Zikhula zineenga. Cha, sefana basikhuleke. Kodwa thina sikhule lapha ama-80s nama-90s. uBrenda uthi phela into ebuyayo mase ngibona izingane nje zami zicrazy ngawo, into ebuyayo manje. Niyabona uBrenda uthi into engakabuyi tape. Iyona engakabuyi tape. Kodwa sikhula obhuti abaphambi kwethu bathi mabeye egoli, into yokuqala nje mabephuma manje beyoqeda esikoleni kungena into ekhanda. Uyamthatha ubhuti osegoli, woza uzozama amatoho. Nami ngithe mangiqeda isikole kunothisha uma ngifundisa imaths ngo97 manzini. Ngathi nama ngiqeda ngo98 ngo99 ngenyuka ngaye egoli. Ngoba yinto esasilokhuzwa yona, esasifunda kobhuti abaphambi kwethu. Okunye sasikufunda kobhuti abaphambi kwethu kuyokweshela, hayi ukushelela ukudlala ngeingane, ushelela uganwa. Sineyingane namhlanje ezalwa ezingane zethu eyintunta lapha esigangeni, eyingenabantwa, eyingenayise. Ngoba izingane zethu ihambe izicobhoza zashiya. No bambile etohweni akakhumbula ukubuya yondla. Sidinga boba basiphakame. Wamithisa lapha yakhe ingane, hamba kuyondla mfana wami. Hamba uyohlawula. Ukuthi kuyamthatha akamthathi, kodwa akwenziwe oqondeni lomntwana akwenze njani, akondliwe. Kuba sandelwe izingane ezondliwa ogogo. Kwanina naye akekho ubhiyoza le. Kungiphatha kabuhlungu lengane zalo asimbonge. Uyofanele kube khona engikwenzayo. Awayibonga Nkosi. Webo baba, mabili amabhodwe, sengigcina ngalokho bese siyakhuleka. Uyokhala uNkulunkulu bobaba uma kuyolanjwe emakhaya izingane zethu ilambe singazondli. Kudinga umoya kaNkulunkulu kondla ngoba kunzima. Hayi kodwa lesibili lidliwa umama yedwa. Uyalibona lesibili lidliwa umama yedwa leli. Aligcwali ifridge namakhabethe.
akahle nomama ekamereni. Uma lishoda lelo kunomfanto ovulekayo emshadweni. Sebeyahlupha namhlanje, sebevele bayoxoxa ko TikTok. Kanti qala kwakuthi mayesusa umxosha sekutholakala okwenzekile, abiza athi buzani yena ukuthi yini ngenze lokhu. Ingoba ngiyalamba. Abanye balanjiswa njengoba amathuluzi mangishadisa ngikhulume sesoye esidlweni akufuthi sesikhuleke. Ichalisi Nyambose mawungayifica ilapha edinari ngiphuza ngayo itiye dingangithatha igosa ngise kumbishop ngoba ichalisi yakuphi bangcwele yalapha. Ngihlanganiswa ngomshado kwakuthiwa le chalisi akuseyona yakwenye indawo eyala ekhaya. Ithema ya okusuke kube kuzwisa ubuhlungu ukuthi ithi mayiphuma yangaphandle kwesinye isikhathi ingabuyi. Nanso nje kuvele kuzwisa ubuhlungu. Uthi uyayibuza yini kodwa lo baba eshiya umuzi wakhe wasuke wayophuzisa ngaphandle kwase wayomukelisa ngaphandle. Kwafika ngaphandle wabanjwa noxhaka. Hayi ngoba kukhona ababasebenzayo into yonoxhaka. Uthi uphuma uyoganga banjwa noxhaka. Ungabe usakwazi ukubuyela ekhaya. Kanti indaba iqalela ukuthi uthatha isitsha sala ekhaya sayosebenza kwenye indawo. Abaphethe noxhaka abanandaba ukuthi ugugile lo, abanandaba. Ma waphuma nje uyothe gugile kuthiwa hawu ubaba washiya umuzi wakhe ugogo wasala kanti ubanjwe noxhaka wangaphandle. Cela ukuxosha. Indoda enomoya kaNkulunkulu iyaqikelela ukuthi ayagcwala amakhabethe namafridge kodwa nangale gumbini lokulala kuyadliwa. Uma kungadliwa ngapha kuyavuleka umfanto kungena amanzi. Ngizocela lokho bobaba ukuthi ake sizalwe ngomoya. Ake kuphuma amadoda kulendlu anomoya kaNkulunkulu. Singamthola phi onshena ozothi nxa kuqashwa ngokugwaziswa la ekhaya yena ngoba unomoya kaNkulunkulu athi mina ngizogwazisa. Uma la ekhaya kuqashwa bathi abafana bami CV nani yekake kodwa mina angizuqasha ngalo CV ngoba kunezingane namhlanje ezikhala uzangena emsebenzini
kodwa ide ikhunjuzwa wangena njengoba awulokhu njalo ungithekelela. Kukhona ke wakhuluma into ebuhlungu la ku TikTok, wathi ngahamba ngofunela umyeni wami umsebenzi la esebenza khona, wasebona isikhala, wakhuluma nomphathi ukuthi uqashe umyeni wakhe. Umphathi wathi ngizomqasha kodwa uma uyakhala manje ku TikTok uthi angisafuni ukwenza, kodwa ukuze umyeni wakhe angena clock lapha ya kumele devuselela. Singawathola apha amadoda nomoya kaNkulunkulu azophuma ayotha kwenziwa lokhu. Ngingakwenza kanjani lobu bubi ngone kuNkulunkulu? Akasibekelanga emandleni uNkulunkulu ukuba bayongena abantu ngentshontsho. Akasibengelanga emandleni ukuba abantu beyoqashwa baqale ekamelweni. Akasibekelanga uNkulunkulu kulawo ma-ofisi ukuba phenduka beyimpede ukuze qashwa abantu. Kodwa lokho kufuneka indoda enomoya kaNkulunkulu. Singamthola yini onjalo onomoya kaNkulunkulu ozokhuleka hlokofu? Okungathiwa nakubuzwa ukuthi nakuficala abantu abangaka eGomora liyosinda yini, sengaba khona yini inkeshezana yesibalo yokuthiwa nangithola inamba engaka iyosinda iSouth Africa, iyosinda iDiocese. Yafisa abazalwane siye emkhulekweni seyintwana ezimbalwanyana uNkulunkulu ayithinte phakathi kwethu esingeke sakwazi ukuzenza ngamandla, ngoba lezi zinto uNkulunkulu ayithinta lana noma ngaba umuntu ngokwemvelo engikhaliphe kanjani engqondweni ngeke ngikwazi ukwenza utho phezukwazo. Zidinga amandla phezulu, zidinga ungenelelo likaNkulunkulu. Banye bethu bazalwane lezi zinto okukhulunywa ngazo sekwazi kuba sengathithi indlela yokuphila, indlela esingaphila ngayo sekajwayeleka. Inqondo kuvuka kusasa ithi ngifisa ukuphuma lana, kodwa uthi uthatha isinyathelo okungaphumeki. uNkulunkulu engesenzele nomusa, uNkulunkulu engesenzele nomusa emzini wakwaNzimela, emzini waseGood Shepherd. Siphumela sithi uNkulunkulu ngaqabule eketangweni, uNkulunkulu ngaphula ukundlela, uNkulunkulu kwabalekeka. Awekho kithi amandla okwenza lokhu. Bayede Nkosi, bayede Nkosi yasezulwini. Wena namandla abahlali abantu, namandla afihlekileyo. Siyafisa abazalwane siyiginqaginqe phansi ngokweinhliziyo phambi kaNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu nangabe usiphunyulise lana, uNkulunkulu siyenqaba ukuphindela emuva, siyenqaba ukubuyela la usitakulule khona. Utakulo lolu bazalwane bengeyena umuntu akasemangcwange nosabelo lobekhuluma la. Utakulo lwasezulwini kuzotakula amadoda. uNkulunkulu mhlambe besilindele ukuthi nxa kufika usuku lwalempela sonto engaphendukanga nami sengiyobe ngigeza izandla ngaye. Mhlawumbe uNkulunkulu ebesibekezelele lolu suku ukuthi alifike lolu suku ukuze bona ukuthi akayitholi neyodwa namababili amadoda azothi uNkulunkulu wazi wangihawukela ngalokhu kuthula ebengiyeke ukhona. Akukhona ukuthula okujwayelekile lokhu okuphuthumayo madoda, lokhu akufani nokunye. Cela siphinde sihlabelele nomhlabelelo wonke bese sonke ke sikhalele uNkulunkulu siyobe sesiqhubeka nemkhuleko. La uNkulunkulu uzobamba imishado yethu ephekwewa engamuka nomfula inoma yinini. Kunemizi ezobuyiselwa obengavalwa ngehlazo inoma yinini, kodwa uNkulunkulu wakha lolu suku
Akulona usuku lwenjabulo lolu, akulona usuku losixoxo ukuthi asisekuthuleni kweminyaka yonke, kodwa utakulo lolu. Izulu liphakathi kwethu, khona bazodonswa noma ngabe akusahambeki, khona bazotakulwa namhlanje. Cela siculeni bazalwane, bese sonke siyakhuleka, bese siqhubeka nemkhuleko. Amen. U238. Baba wethu ongcwele, wena onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba wethu omuhle
Siyabonga baba wethu othembekileyo.